mina Master Chane ndimadekwane sesifikile kuleso sikhathi bakwethu la uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ngephimbo likaNtokozo wakwaMaphisa sesifinyelela kuekhaya kamnandi hlelo lwakho ke igama lo KZNHealthChatDotGov.za ngale kokuchitha isikhathi ngizothatha nje ithuba ngibingelele nangu udokotela wethu esimthanda kakhulu namhlanje siyazi ukuthi inyanga le we kuqala khona into yokukhulumisa u16 Days of Activism nalapho kusekhulunywa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane ukuthi ake kumiswe bakwethu ukuhlukunyezwa kwembokodwe abantu abayiphathe kahle udokotela ke simlandile ngoba siyazi ukuthi ke isikhathi esiningi izibhedlela zethu izona ezigcina zemukela labo abasuke sebehlukumezekile futhi kuyizona futhi ezigcina sekufuneke zixoxisane nabo ngendlela ehlukahlukene so simcelela udokotela ukuthi akasondelele ngapha asithathe nje through ukuthi baye baboneni abantu abasuke behlukumezekile ngendlela ehlukene mabe babona futhi ke yini abaye beyinotice kulezi zinto lezo kodwa ngaphambi basiqale angikubingelele dokotela ngithi sawubona njani ngiyaphila ayikho into emnandi njengokuxoxa ngodokotela osemusha oseyingane njengabo bonke abantu abantu abasha kuyaba motivator nabo awusitshela ukuthi udokotela ubani futhi ke usiphe nomsuka wakho ukuthi usukaphi igama lami ngu Dr. Nompilo Nadia Khanyile but bangibiza ke uNadia yes ngiwakhona la eScourt umtsinto okuyimilela yebo absolutely owaseKholitha kodwa ngangizalelwe eNtabamhlophe okay so ngifunde eMalsaltani Primary yes ngadlulela ikuphi yona iSaltani Primary ingenzansi nje kwaseKholitha okay absolutely so ngadlulela eEscourt High School and then after ngiphase umatric ngaya eUniversity of Cape Town where I did MPCHP to become a medical doctor. So nje washiya la emakhaya wayohlala eKapa yebo eKapa because angifanele aim high yeah aim high absolutely kufanele ukuthi ke ube umuntu okhulele la wahlala la kufanele uhlezi uzama ukukhula absolutely mhlambe iziphi igameko enike nibhekane nazo njengodokotela ezikuhlukunyeza kwabantwana besifazane la esibhedlela ngoba phela ngiyazi ukuthi abanye babantu mabehlukumezeka bese indawo uqala bayicabangayo kube yisona isibhedlela uqobo iziphi mhlambe izinto eneninotice nezinto enizibone kubantu abasuke behlukumezekela ngingachaza ngokuthi mina ngisebenza casualty so la kufika khona ama emergency ngiphinde ngisebenze indawo ekuthiwa i-crisis center la kufikela khona ama rape cases ethu of which sesibona ukuthi abantu besifazane abaningi abahlukunyezwe mhlambe ama partner abo bafikela kwi-emergency department yabo and then kwi-crisis center yethu sisibona abantu besifazane iningi labo lifikela kuthina behlukunyezwe ngokocansi and nezingane futhi zihlukunyezwe ngokocansi as well mhlambe ngiyazi ukuthi nesibhedlela phela isibhedlela uthola mase sinama clinics angaphansi kwaso nakonto kodwa ungasho ukuthi mhlambe escort nje noma kule district esikuyona namhlanje i-challenge ingakanani mawubuka ngezibalo nomthamo enotholayo wabantu i-burden njengamanje angifuna amanga inkulu sibona inamba yabantu besifazane abahlukumezekile abashayiwe mhlawumbe ama partners abo abahlukumezekile by ama partners abo noma abantu besilisa in the community yinyukile nezingane kanjalo so kunyukile nje isibalo yebo mangingasho njalo noma ngingeke ngikunikeza ama exact numbers ama stats akhona but nje increase of burden of GBV and abuse yengane nabantu besifazane kunyukile kakhulu manje ke mhlawumbe ungibeke isithombeni dokotela ukuthi ke umuntu wesifazane mayefika ke sekuthiwa ke kuneyinsolo zokuthi udlwengulwe nenze njani iyiphi into yokuqala nje niyenze okay so umuntu wesifazane mayefikele kuthina i-process iyahluka if efike during the day noma efike ebusuku okay uma efike during the day i-crisis center ngoba bengichaza ila sibonela khona ama rape victims okay so yona isuke ivuliwe from 8 to 4
So e-crisis center kuba khona i-psychologist, kuba khona i-social worker, of which bafikela kubona kuqala no-nurse. Okay. Mabefika baqala bethole i-interview as to ukuthi kwenzakaleni. Okay. Ba interview wisha unesi. Okay. After that presentation bese bezobonwa udokotela. Okay. Okay, udokotela uqhamuka kwi-emergency unit yethu where I work. Okay. So uzoqhamuka kwi-emergency unit yethu. Okay. Part of our investigations esiwenzayo before we even see i-physical yomuntu ukuthi fanele simenze i-HIV test, fanele simenze izinto ezifana no-RPR, which is a sexually transmitted disease. And then ke fanele simenze nento ekuthiwa i-hepatitis. Okay. Simenze i-pregnancy test ukubona ukuthi before isigameko ubengakhulelwe yini. Okay. Bese ke after that ke bese umuntu wesifazane simboneke ukuthi okay ngasikhathi ehlukumezeka yiloko naloko esikutholayo as evidence kwaloko kuhlukumeza. Yeah. So preferably bazofika namaphoyisa kuthina ngoba for i-safety yabo from transporteka from le ndawo abahlukumezeke kuyo to us. Preferably kodwa bayenzeka ukuthi ke beyifikele bona. Yes. Mase befikile i-process ithi fanele sifonele amaphoyisa khona i-case izovuleka ngoba khona i-form ekuthiwa i-J88 efanele ukuthi sigcwalise nayo yonke imininingwane esitholile ngalesikhathi sim-examination umuntu wesifazane ukuthi sithole ukuthi nokuthi khona amaphoyisa mase kuvulwe i-case yonke into izobe ibhaliwe and preferably yonke into uyenzeka ngalelo langa. And sorry, and kukhona ama-samples asithi kwenzeke on the same day or within a 72-hour period. Sisangakwazi ukuthi sithathe ama-samples izinto ezifana nesemen esisalelayo kumuntu wesifazane ne-trace mhlambe yenwele yalo muntu osuke enze isigameko sesithatha ama-samples aloko of which fanele siwanikeze amaphoyisa uma i-case isivuliwe. Umuntu osuke seyitholeke manje edlwenguliwe noma ehlukunyezwe ngokocansi yini ufuna uyiqekelele ukuthi ayenzeki ukuze kungasuki i-evidence noma angabe ayithole segudluza ubufakazi kuyena. Makuqeda okwenzeka isigameko sisacela abantu beyipresente either to a police station noma to esibhedlela immediately. Even if akuyona ke immediate ngoba sometimes akwenzeki indaba yokuthi keke kube immediately. But sacela abantu bengagezi, sacela ungayikhumuli lezo ngubo lezo osuke uyigqokile during isigameko. Ngoba siyakwazi ukuthi sithole evidence khona kwingubo lezo and mawusugeza usugeza away some of the evidence esidingayo. So siya encourage kakhulu ukuthi keke immediately present yourself to e-health facility eseduze nawe. If kungenzeki ngisacela ukuthi ke ungagezi and ungashintshi ingubo lezo okade uyigqokile ngesikhathi kwenzeka so that sizothatha yonke into into evidence. Mhlambe ke dokotela siyesizwe kuthiwa ke umuntu mayise esefikile la esibhedlela kunamaphilisi lawa eniyengqoquzela ukuthi ke awasebenzise abanye bayabiza ngoPEP abanye ke bathi post exposure prophylaxis. Yabona masashala amagama serious esasiwacaphulela lapha koMedunza siwashaya sithi nokudonsa umoya kahle. Njengoba bengichazile ukuthi some of ama-tests esiwenzayo mawufika kwi-facility yethu is i-HIV test. Sisuke sikwenza lokho ukuthi keke uma ukuthi umuntu onganayo i-HIV at that time sikwazi ukuthi sikunikeze leli philisi ekuthiwa i-post exposure prophylaxis. So masithi post exposure sithi usu exposed so thina sesikunikeza iphilisi lokuthi sikuvikele ukuthi ungasitholi isifo from i-exposure yakho ngoba phela asinayo i-perpetrator phambi kwethu ukuthi siyiteste ukuthi unayo yini noma akanayo. So wonke umuntu if you are negative uzoyithola lelo philisi if usudlwenguliwe. Iphilisi leli is to prevent you from ukuthi ucontract i-HIV.
And lithathwa for strictly a month. Okay. Bese sizophinde senze i-HIV test after that month. Bese in 3 months time ngoba siyazi ukuthi khona lento ekuthiwa i-window period. Okay. Siphinde siyenze futhi i-HIV test. Kahle kahle lelo philisi it's to prevent you from getting i-HIV test because asinayo i-perpetrator phambi kwethu ukuthi si-test ukuthi keke yona u-HIV positive noma u-HIV negative. Cela nje ukunganqamu udokotela usakhuluma uyibambe leyo totho ungayilahla. Kunosipho ndawonde la eMtshezi. Wesipho uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kanjani mfowethu? Sikho baphila abantu eMtshezi. Baphila eMtshezi ngilalela la uKhashamba FM. Awusuka nanga udokotela uyaqekebula la. Bengifisa ukubuza apha yona i-GBV umuntu wesilisa ngihlukumezeka ukuthi mina ngoba ngila eScourt ngenza kanjani ngibika kubani kanjalo. Okay, makuthi nje nawe ukubuya ubhaqe kanje. Ayo madoda lenze. Mawukuthi ukubuya utatanyise nangenduku nje wena mfowethu uSipho. Ngingumuntu wesilisa ngenza kanjani ngibika kanjani ikhona izinto mhlawumbe amahobby efanele ngiyona kodwa ngizolalela radio. Lalela radio mfowethu kodwa nokufela ngaphakathi engathi ngoba uNgqongqoshe kukhona uzoyichaza ukuthi mhlambe ke kuyiwaphi mawuyendoda ushawa ekhaya noma ke ubuye uyithola induku kwasha kwacima mhlawumbe asilisebenzisele ithuba sikubengelele Ngqongqoshe usungaphakathi kuthina sithi sawubona Dumela. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubalaleli emakhaya, sibingelele kubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu angibabonika abaka TikTok namhlanje. Sengicela yabona uTikTok. Bahlale becashile uTikTok. Bahlale becashile kuphela. Beza beyimiliyoni kodwa emva kwakho lokho bekulandela nje. Asazi ukuthi silandelana sibhekephi. No, hayi siyabonga kakhulu. Mhlambe nje ukuphendula I think I-point umfowethu ayiraise udadewethu udokotela uzochaza ukuthi ama offices akhona basebenzela kuphi including indawo efana nama amathuthuzela centers uma ngabe kukhona umuntu wesilisa ohlukumezekile. Ngiyafisa nje ukuqala ngokuchaza ukuthi when it comes to gender based violence siyazi ukuthi kuvamisile ukuthi sikhulume ngayo masikhuluma ngabantu besifazane nengane but iqiniso ukuthi nabantu besilisa bayahlukumezeka. Siyafa. Abanye bahlukunyezwa omama emakhaya but abanye ngoba bakhona abazwanayo ngobulilo obufanayo bahlukumezwa opartner babo including nabesifazane abathandana nabanye besifazane ikhona nakhona i-gender based violence. So sesifike njenge society noma njengomphakathi kwi level yokuthi sikuvume ukuthi i-gender based violence ikhona kuwo wonke umuntu and akufanele kube khona umuntu ozozinyeza uma ngabe efeel ukuthi uyahlukumezeka asabe kuyo report. Wonke umuntu encourage ukuthi akahamba yo report ngoba ayamukelekile noma ngabe yenzeka kubani. So uma kuumuntu wesilisa ohlukumezekayo kufuna ahamba yo reporter, uma kuumuntu wesifazane aka report ukuthi nje kuvame kakhulu einganeni nabantu besifazane ngoba ingane nabantu besifazane ibona abantu abavamise ukungabi namandla linganayo nabantu besilisa. So ngicabanga ukuthi udokotela yena usengakwazi ukuchaza ukuthi lana ke ku district imaphi iziphi indawo aba reporter kuzona. Iziphi indawo la eniyengqoquzela ukuthi ke nabo abantu besilisa mawuthi bathole ukuthi bahlukumezeke bengasondelela kuphi kakhulukazi la ngaphakathi esikhungweni. I think ama platforms for abantu besilisa ayafana nabantu besifazane because gender based violence is gender based violence. Okay. Do you understand? So emergency casualty yethu is available for umuntu wesilisa even abantu besifazane as well as ama clinic of which ba presenta kuona kuqala ke and then ba referral to us. But ama facilities awahlukile and abantu besilisa bafanele we need to come to a point la si understand khona ukuthi gender based violence akuyona umuntu wesifazane kuphela and we need to accept as OMEC was saying ukuthi keke nabantu besilisa they're going through the exact same thing. It's just that prevalence ayifani abantu besifazane. So the same facilities that are available to abantu besifazane isibhedlela sikhona iclinic ikhona and ama social workers even outside or to onompilo bakhona of which bengakwazi ukuthi ke be referral to us. Mabefika kuthina the same process siyenzela abantu besifazane siyenzela abantu besilisa iform le bengikhuluma ngalo le ka J88 okuyilona leli elidingwa amaphoyisa ukuthi bevula icase eligcwaliswa yithi siyabagcwalisela abantu besilisa as well. Okay. No hold that thought ke ngoba ngiyathanda ukuthatha abalaleli besinike imibuzo kunosibongiseni la kungasiye kwelesisebenza nala lo wasewembezi sawubona wesibongiseni.
Yebo njani? Ngiyaphila mfowethu right. Hayi ngabo suzwile. Ayi ziyangena insizwa yaseWembezi baphila abantu eWembezi. Awu, hayi. Cha, iyanqandela noma ku Black Friday. Hawu bakithi cha nangu udokotela benongqongqoshe la. Mhlawumbe asithanda ngokubonga ukuthi bakashela kwaNgqongqoshe. Kusenza sithobeke sabantu basemthini. Yesibona uhlelo oluqhamukile olusizayo ngoba sinayo imibuzo engenama-answer njengamanje. Yes. Yes, mina nginsizwa ezalwa neyintombi zodwa. Okay. And-ke mihla namalanga kufika abantu abahlukahlukene beyithatha nje ngoba ngisawumntwana omncane ngikade ikhaya anginamama anginababa. Awu bakithi. And abantu abanamagama endaweni mhlawumbe ngathi ngiyababika ngagcina sengilandeleke emzini wasekhaya. Ngikubuza ukuthi yenzisa ukubika lokho ngekhaya lakithi lingaveli igama lami nabo kuma-protected because bayasaba ukuthi nengibe ukuthi bantu banamagama endaweni yini engayenza. And mhlawumbe-ke awufaye ugovernment gone to uyosesha amakhaya angenabani anengane ehlukumezekayo mihla namalanga. Umntu loyo because nami ngumuntu endaweni and ngibuye nakomakhelwane sihlala luvalweni ngenxa yendawo esihlala kuyona but-ke iy'ngane simakithi ehlukumezekayo singenazo thina ngoba asibani endaweni. Yisho because even bafika esibhedlela ngeke uyobika umuntu owaziwayo usofika lapho uthi bawusho lokho lokho nje kuphela bese uyithola usulandela. Cha mangikuthola kahle uthi ufisa ukwazi ukuthi ke mawukuthi ekhaya wena uhlala nezingane zezifazane njengoba kuyizona zodwa amantombazane bayafika bayihlukumeza ubeyithathe phambi kwakho kwesinye isikhathi ufisa ukwazi into enjalo ungayireport aphi? Zibuye ekhaya but anginazo mina endaweni. Awu bakithi hey cha ngiyathemba uNgqongqoshe ukhona la uzosilekelela kulombuzo. Amen ba. Absolutely. No asibonge Ntokozo sibonge na umbuzo kaSibongiseni. Ngiyathemba nje ukuthi into ayishoyo i-hypothetical ayikuyona into eyenzekayo ngempela ngoba uma kungayinto eyenzekayo kungakuthi kubhlungu ngempela. Yes. Akufanele ukuthi kube khona umuntu ohlala emphakathini azizwe engathe engenathemba engekho protected ebese ngazi ukuthi uzoshonaphi. Kodwa ke uma sengiphendula nje generally ama cases afana nalawa washoyo ayaye areportwe emaphoyiseni siyayicela ukuthi sireport emaphoyiseni and then bese kuyiwa ka social development ukuze ononhlala kahle bezokwazi ukuthi bawalandelele. However uma ngabe icase enjalo involve irape involve ukulimala then ibisiyeza ke nakuthina njengomnyango wezeMpilo. But ngiyafisa nje ukuthi umfowethu uSibongiseni aphinde mhlambe simthinti. Nginethemba ukuthi number yakhe siyitholile. Sizomthinta emva kwalolu hlelo ngoba kubalekile ukuthi silizwe kahle udaba lwakhe so that sikwazi ukuthi simxhumanise nabantu abangasiza. From what he's saying ngizwa ngathi unakho ukwesaba ukuyoreporta kumaphoyisa endawo because ethakalaleleki noma abantu abathintekayo abantu abakhulu okusho ukuthi kuzofuna semhlanganise noNgqongqoshe ubaba uHlomuka engathi wayekhona la hayi impela babambe kakhulu babambe kahle last week. Yes ngeviki eliphelile so ngizomhlanganisa ke mfowethu Sibongiseni nobaba uHlomuka ngokomthetho ukuthi umthetho bazomsiza kanjani akwazi ukuvula icase. But ka social development kune hotline nakhona okuyi hotline okwazi ukuthi uma uhlukumezekile noma wazi umuntu ohlukumezekile uyakwazi ukuthi ufonele kuyona direct. Sizoyithola ke number ye hotline manje and kuzothi kungakapheli iprogram sibe si announce ngoba akusi hotline necessarily yomnyango wezeMpilo yaka social development but ngoba siyakwazi ukuxoxa sizobatholela abalaleli nababukeli bakwazi ukuthi bayithole. So any other person ke ngoba ubaba uSibongiseni sesizomsiza thina but omunye umuntu naye uma nenkinga ecishe efana naleyo uyakwazi ukuthi ufonele ihotline leyo directly ukwazi ukuthi ukhale usho khona ukuthi cha unalenkinga ucela ukuthi ungaziwa and ucela ukuthi usizakale and then u-social development bebambisene ne-office kaNdunankulu bayakwazi ukuthi bangenelele bathumela abantu abazosiza in the process. Ubesebuza ke uSibongiseni nombuzo othi imizi eholwa noma ehlala ingane zodwa yenziwa njani ama-child headed households. Nakhona ama-child headed households kune program ebhekene nomnyango ka-DSD wezenhlala kahle ukuthi izingane ziyahlolwa okufanele zihlolwe usuku nosuku ukuthi sihleli kanjani so that kubonakala ukuthi ayikho inkinga yini ekhona neyenzekayo empilweni zabo. Kodwa ke uma ngabe kukhona ingane ayitholayo
ngayicabangayo umfowethu kushaye siba nama war rooms ewadi newadi besilana nje ngicabanga ukuthi ngenyanga edlulile noma ngale yanyanga ile impela ile nyanga 2 weeks back or 3 weeks back yes besila emtshezi 2 weeks back ngohlelo lubiza ngokuthi operation sukumasakhe sizobheka noma sizohlonza ukuthi ama war rooms alana kaSukumasakhe ayasebenza ngempela yini so nakhona ke noma uba nomunye uma enenkinga eduze kwakubo angayifuni war room ahambise lolu daba bese ke abomnyango waka social development bazobe sebeyeza bezobheka ingane bese kuba nohlelo lokuthi ingane zisetshenziswa noma zisizwa kanjani ngiyabona ke ukuthi ihotline number yethu sesiyitholile ithi 0800 bese ithi 428428 0800428428 ngizocela kabafowethu lapha phansi bayibhale nayo so that umuntu ongayizwanga kahle nongayibonanga kahle akwazi ukuyithola kulabo abakwazi ukubukela sizoyiphinda futhi ekugcineni hayi ngiyathanda ke insizwa lesibhalela la ibuye nedumbe ishaya inamba ihlehla iphinde ibuye iphinde ihlehla ungabusazi kahle ukuthi iyangena noma iyaphuma kukhona nale enye ethi #120 #78 star. It's star 120 star 7867 and then hashtag. Star 120 star 7867 hashtag. Ekugcineni hayi ke sikhuluma kakhulu ke ngoprep kulolu hlelo manje abanye bazoba nokudideka phakathi kwa prep no pep mhlambe kuyomele ke ukuthi ube nakho ukuthi uphinde ubatshele cha kuhluke kanje lo kodwa ngizwile nje ka prep bajwayela ukukhuluma ngo 7 days ngapha sikhuluma the whole month so ngicela ukuthi ke mawusuyibekile kahle wayiqeda ngo pep bese sihlukanisela nje kancane kuyini umehluko kahle kahle. Oh okay. I think ama basics kodwa kade sengiwa cover yes ukuthi ke sinikeza wonke umuntu HIV negative othole ukuhlukumezeka ngoqanje so that sizama ukuprevent ukuthi ke bengayi contract HIV ngoba iperpetrator status sabo asazi and then uyithatha imonth and then after that siyenze iHIV status yakhe siphinde simteste after 3 months yeah and then the difference between prep into engithanda with the name prep it's the preparation yes preparation and then so usually uthathwa abantu abalungiselela ukuthi ke bazoya ocansini with umuntu onalo igciwane ne and then post exposure is thina ke as abantu esisebenza ngabantu nathi sigcile sesuthathile post exposure make sayihlaba mhlambe ngenaliti yabo yazi bakithi into yokuhlatshwa inaliti nje bese uyangena akunanga lapha emtshezi bayangena dokotela abantu bayakuthanda le voice yakho bangena kakhulu abantu naka ngukhanyeza wekhanyeza yebo njani futhi niyaphila insizwa la zikhuthela insizwa hayi sikhuthele ngalelo lokhahlambeni futhi mfowethu nawe uhlukumezekile ngathi ukuhlukumeza kakhulu einsizweni cha mina thatha baseceleni kwami kodwa kuyikho ukuhlukumeza noma ukuhlukunyezwa okay awuze na ubuza ukuthi uma ngabe ukusituation sokuthi ubukhona lapho kakhulu bathi besimali kodwa manje ufuna ukugqekelisa naleyo nto ungashona ukuthola usizo lokuthi ukhelelane naleyo nto leyo ubuthanda abantu besifazane kakhulu manje usufuna ukubayeka no ubuthanda ukwashaya bathi lapha ukubashaya ngenduku awu mina ngiyaphambeza ngisho okunye ukushaya cha ngiyayizwa lento yakho ubethanda ukubashaya ngenduku sefisa ukuyiyeka leyo nto leyo angayaphi ukuthi ngayaphi uthola usizo lokuthi ukhelelane leso simo leso yebo ngqongqoshe nangu uthi unesibhaqo uthumashe uyafisa ukulikhipha ibhande manje alibeke lapha phansi nemvuba ayibeke phansi asibonge kumfowethu ukhanyeza ngokufona kodwa siqale ke sibonge nane recognition nje ukuthi uyabona naye ukuthi uma ngabe lento akade yenza yokushaya abantu besifazane uyayibona ukuthi cha into embi engafanele yenze asika appreciate lokho ngoba ukuze ukwazi ukuthola isolution ye problem kufuna uqala uvume ukuthi unenkinga kuqala so uyabona ke yena usefikile kuleso stage sokuthi avume ukuthi unenkinga so kulula ke ukuthi simsize naye umfowethu ukhanyeza ngizocela ukuthi ayithinte le hotline yethu yaka social development ngicela siyibuyise bafethu sithi ayithinte ihotline yethu
kodwa yena futhi ngoba naye usefonile sizomtholela abantu baka social development abazomsiza. Umnyango ke ka social development iwona osebenza lo mkhakha ukuthi kusetshenzwa kanjani uma uneyinkinga ezinjeni ungenzeka kanjani. Ngiyazi ukuthi i-Department of Social Development inayo i-program yokusiza ama perpetrators, iphinde ibe nayo i-program yokusiza ama victims. Ama perpetrators ikakhulukazi laba suke bevumile ukuthi cha nginenkinga ngiyafisa ukuthi ngidlule kule nkinga enginayo, so sizomthinta ke naye ngicela ukuthi sithathe inamba yakhe so that imhlanganise nabantu baka Department of Social Development. Kodwa inamba ke nasiyiphinda sithi ithi 0800 besithi 428428 80800 428428. Absolutely. Abazali yini ke okumele ke bayinotice kubantwana kakhulukazi oba uthola umntwana uyahlukumezeka maye ngaphandle usethi mayifika ekhaya unama challenges ukuthi angayixoxa kanjani indaba phela sometimes nathi asikho open kakhulu ngabazali njalo nabantwana. Uthola kokunye ke vele asifuni ukukhuluma ngalezi zinto ezithinta ucansi nabantwana kwesinye isikhathi, but into ongayisho nje kumzali njengamanje onomntwana oyithole mhlawumbe ehlukumezekile angagcina embona kanjani ngokuunderstanda kwenu nanomyalelo ongamnika wona yena lo mzali loyo. Yeah. Into ebalekile I think ngoba even though uyasho ukuthi kunzima kodwa asiqale ngokuthi ke abazali indaba yocansi ifanele iaddress abantwana besebancane khona bezokwazi ukuthi ke uma kuukuthi khona umuntu ongithintela fanele ngisheshe ngisho ekhaya kungabi naleyo barrier yokuthi ke umntwana oseze wahlukumezeka ufila angathi angeke ezekwazi ukuthi efike echaze kumzali. Singaqala lapho. Okay. Ekutheni ama conversations anzima wona kodwa there are conversations that need to be had with ingane ukuthi ke awuthintwa la. Uyabona whether umfana noma intombazane mako kwaba khona nje umuntu othi udlalisa la usheshe uyabika ekhaya. Absolutely. Ngiyathemba laba basemakhaya ke ku-TV bayambona udokotela mayikhombe ethi la kodwa ke laba balalele emakhaya abaliboni lelila ngiyolichaza ke ngelinye ilanga mangithola ithuba. Qhubeka dokotela. Endaweni yakhe yangase. Absolutely. Manje ulokethela la manje ngiyabuka nje laba base radio sebeqalaza i radio azikhonjwa kuyobakhona mhlawumbe kukhonjwe ekhanda noma amehlo. Sibonke dokotela. Impela endaweni yangase. Absolutely. Bese ke okulandelayo ke into abazali abangayinothisa kweingane even though kunzima especially ingane ngoba azisho kunzima kona and siyavuma ukuthi kuthatha abazali isikhathi ukuthi be realize ukuthi khona into wrong ngomntwana kodwa umntwana umbona ngokuthi ebe withdrawn engasafani nalendlela akade yiyo uyashesha ukuthuka makukhona isimo like kumthinta those kind of things uxwaye nje ukuthi umntwana ibehavior yakhe iyayisishintsha manje uyabona and then lezo zinto they would lead you to then have the conversation engisho ukuthi noma ngathi winzima but it must be had with umntwana. Hey, khumbuza semlaleli ukuthi sila empela Escourt namhlanje sisakaza bukhoma esibhedlela ekuthiwa Escourt Hospital nalake ke uMnyango wezeMpilo uzokhuluma nje nomphakathi bukhoma through imsakazo njengoba usizwa ke emsakazweni. Inombolo ongangena ngayo usekhaya ithi 076 704 7493 076 704 7493 inombolo ongangena ngayo emoyeni nanguNgqongqoshe ukhona ubuza noma ngabe yini nje ethinta uMnyango wezeMpilo noma ke nangunodokotela ukhona usithinte ngezinto ezithinta nje usihloko lesi esisiphakamisile. Dokotela ke ngizokunika ithuba lokuthi ke usitshele ukuthi la endaweni yaseScourt njengoba nisebenzela ngakhona nje iziphi izinto ebenifisa abantu ukuthi ke bayigade nanokuthi ke umthamo ubusushilo wathi uphezulu udlano abantu abafikayo bebehlukumezekile kakhulukazi abesifazane kanye nabantwana but ke iziphi ezinye izinto ke ingaba medical elithi ke na umlayezo ni Escourt Hospital elithi abantu basendaweni ake begade ke nakho kunye siyasibona abantu bepresenta ngakho esicethi bekugade kakhulu. I think into ebalekile ukuthi abantu bapresenta late emtholampilo. Okay. Umuntu aqala ukugula kuze kuphela 3 months engazile kuthina afike
lento prognosis yakhe ingasekho right. So ngingacela impela ukuthi umuntu mayegula asheshe aye emtholampilo noma iclinic ngoba vele phela nidinga ama referral ukuthi nize yes. Kodwa nisheshe ni present umuntu mayezizwa ukuthi ke akekho right. Asheshe aye emtholampilo osekuduze kwakhe because late presentation iyona nje eyinkinga kakhulu ukuthina njengamanje. Abantu bafike ama diseases ase kuma late stage ase worse of which ke as much as nathi siyazama okusemandleni sometimes mase abantu sebefikile sekungale kwamandla thina esinawo. Absolutely. Ezwa ke dokotela chaza le presentation ukuthi ngizocela uNgqongqoshe ayithathe ba ngangiyamneme edunsa ngoba nganginesihlobo engangithandana nasayo ukuthi ngangifunda lapha so ngicela ukuthi ngizwile no prognosis ngangijwayele ukulalela nje maze udokotela isho nje lento kade isho eqaleni le presentation ukuthi abantu bafika emnyangweni wezeMpilo esegula isikhathi eside afike esegula isikhathi eside uma noma ngabe into bizolapheka ingabe sakwazi ukulapheka ngoba uhlale nayo isikhathi eside simple hayi nami ngiyacaphuna mina ngibutha kuNgqongqoshe odokotela bathululele kuNgqongqoshe mina bese ngincela kuNgqongqoshe ngoba hayi yina upheza lento yokuphaphela into yisho engakayisho uNgqongqoshe zoba nenkinga. Cha siyabonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho sizocela ukuthi njengamanje ngithathe leli thuba ngithi awusibingelele kahle ke Ngqongqoshe akayo sufikile la eScourt watheleka kwezwakala bajabule yabona insizwa ziyagadla futhi angazi noma zizizi elimnandi la dokotela noma mhlambe zizwa lakhe uNgqongqoshe hayi bazwa bangalijwayele ngiyacabanga. Absolutely kanti siyabingelela entokozo sijabula kakhulu ukuba khona la eScourt emtshezi ngikhule kushiwo njalo ke eScourt emtshezi. Uyabona ke futhi ukuthi abantu baseScourt basilalele ngoba sekungene baze baba bathathu befuna absolutely ukuthi banathi hayi siyabonga ukuthi balilalele lolu hlelo lolu. Cha Ngqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi ngizocela mhlawumbe ukuthi usithatha through ukuthi ke sikubonile lapha ya endaweni yaseNewcastle ensukwini sakubona udansa nogogo laphana very exciting abantu abadala benwaywa lapha inyawo abanye becwalwa amakhanda sabona into inhle kodwa kwakhona ukudideka kithi ukuthi hawu asikwenziwani lapha uNgqongqoshe kodwa ayikasithathe sibeke ukuthi bekwenziwani lapha eBlouse Bush alikho ke igama Ngqongqoshe likhipha nenkani njengaleli ethu uyabona ukulisho hayi uzinzo yeblom liyakhiphana nje umoya lifuna uphefumule kahle ngaphambi ulisho impela igama laseBlouse lifuna ungalifundi phansi ulilalele kubantu bakhona ukuthi balisho kanjani absolutely ngoba walibheka phansi ucabanga ukuthi uzolifunda ngokubheka phansi hayi lizokukhipha nakho nje ukulibhala ngayifica ezinye insizwa ihlangene kuthiwa ibhalwa kanjani Plamposh kodwa ke cha kwakumnandi phela kudelile bekwenziwani lapha ya iBlockbush. Sibonke Ntokozo ngolesibili besilapha thina siphinde sithi kusemountain absolutely eBlockbush sifike siyohlangana nogogo. uOctober bekuyinyanga eyaqokwa iUN noma inhlangano yezizwe ukuthi ayibhekelele ama rights noma ukuphila kwabantu abadala laba sibabiza ngokuthi ama senior citizens. So bekufaneleke njengo champion wasemajuba sibe nalo lolo hlelo lolo ngoOctober lokugubha nje nabantu abadala nogogo sigubhe ukuthi bayaphila sikwazi nokuthi sidlulisele information esidinga ukuthi sidlulise. Kwase ke kuba nenkinga yokuthi asikwazanga ukwenza lo hlelo lolo ngoOctober sasilenza manje ngoNovember. Kodwa ipurpose yalolu suku eligujwa iprovince yonke undunankulu naye afika alenza kwaba ile province but wasuka lapho wayesesithumela ke njengo MECs ukuthi sonke asiye kuma district lapho esoyo champion khona sifike sihlangane nabantu abadala bakhona sikwazi ukuthi si celebrate lolu suku but asicelebrate lolu suku nje kuphela ngokuthi kudliwe kodwa kuyayexoxwe kudiscusswe izinto affect abantu abadala nabo basitshela ukuthi bafisa ukuthi singasiza ngani uHulumeni nathi sisho ukuthi cha iziphi izinto zokungenelela esinazo nesihle
sihlelile njengomnyango njengohulumeni in general sikhuluma ke ngawo wonke ama programs akhona kwi government asiza abantu abadala so besixoxa lokho ke and thina ke njengomnyango wezeMpilo okunye besixoxa ukuthi iziphi igulo ezaffecta abantu abadala ikakhulukazi and bangenze njani ukuze lezo igulo lezo bakwazi ukuthi bazigade bazigweme kusenesikhathi ngoba uma ngabe bengazigwemi manje kuba nenkinga ukuthi umuntu ethi esemdala esehlangana naso leso school angazi ukuthi enze njani ezinye ke igulo nje kuba igulo zokuthi usukhulile vele ngenxa yamasosha omzimba so besixoxa lokho ke nabantu abadala but asesithatha isinqumo sokuthi hayi asingagcini nje sixoxa kuphela akube khona nokunye okuba khona kokujabulisa abantu abadala nje obubonile ke bekunabafowethu nodadewethu laphana akade beba massage abantu abadala kukhona abanye akade bebageza amakhanda abanye obaba bebagunda intshebe beyitrima kahle bebegunda nekhanda uyabona nje nokugunda inzipho sicwebezele intokozo nani ngoba senacwebezela impela lapha nabo omkhulu sibacwebezela isinzipho nogogo so bekusuku lokubajabulisa nje abantu abadala absolutely cha impela nami ngibabonile khona ozwacula wathi absolutely wayishutha ngambona eyishutha nawe ngathi awu uyazi abantu abadala sekucishe mawukubona ukujabula kwabo kuyasondela futhi ngane bajabulela nje yonke into iyabona nje uzubona ukuthi awubakethi kodwa ke bajabule kakhulu baze basho bacela ubaphindele futhi kusasa ubenzele lento wathi na kusasa niyabuya ngiyasho ngithi awu cha because vele kusho kuzomela uphinde uyiphinde lento le kodwa nje sibonile bacula abanye kwakuhle kwanje ya no siyabajabulela abantu abadala ngempela nanokuthi ke uhulumeni wabantu ngempela kubaluleke ukuthi angabe esesikhohlwa ngoba nakusesigugile nathi ngelanga sizoguga bese kuvele kuphela nje ngathi sesikhohliwe singazadansiswa nokudansiswa sibe sasigroova kangaka sibancane hayi ayilungile leyo nto leyo ngiyazi ke ukuthi ke nitheni secabinet engolwesithathu kwafika udaba obelishisa lo mntwana othile ekuthiwa ubekade ehlukumezekile njengoba sisenyangeni yokuhlukumezeka kwabantu mhlawumbe ngakusithathe through ukuthi ke bekwenzakalani yini enenze naze nasukumela phezulu ngalolu daba no asibonge Ntokozo sithethe kwi cabinet undunankulu wathola ireport yokuthi kunengane eyenza matric ehlukunyeziwe ngalesikhathi and sithena siyibuka lokho kuhlukunyezwa sabona ukuthi iphathe gender based violence ngokuzwa kwethu ke ingane leni bibhala matric yathi iphuma nje ngaphandle kwesikolo ingane entombazane yathi iphuma ngaphandle kwesikolo kwafika abafana abangaphezulu ka10 amagwala nje abafana bayishaya ingane yazi yayengena esibhedlela ukuthi ngendlela abayishaye ngayo bekubonakala impela ukuthi hayi kusho ukuthi bebeyishayela ukuyibulala ngenhlanhla ke sebeboshiwa bo4 balabo bafana kade beyishayile basafuneka kabanye siyathemba ke ukuthi amaphoyisa azokwenza ngempela umsebenzi wayo into esiphatha kabi ukuthi lengane ishawela uma abafana bekhuluma lapha bayishayela nje ukuthi iyingane entombazane ethandana nenye ingane entombazane manje ke ilento esiyibiza ngokuthi hate crime le iyadlula kakhulu nje ku gender based violence so i gender based violence ephinde ibe hate crime and icala elibi kakhulu la eSouth Africa siyathemba nje ukuthi amaphoyisa azolithatha serious lolu daba besambile ke nondunankulu sahamba noNgqongqoshe waka social development sahamba noNgqongqoshe waka education umama uMbali Fraser nomama uNksz into ebeyenza ukuthi sihambe sonke sibo so4 ingoba besifuna ukuyobheka ngempela ukuthi kuyenzeka yini konke okufuna kwenzeke uma ngabe umuntu eyisisulu se gender based violence njengale yangane sitholile ukuthi esibhedlela cha uhleli kahle futhi engathi sekuzoze kube ngconywana kodwa ke umama uNksz njengoka social development naye wawenza ama commitments ukuthi uzoyisiza ngani ingane including isupport psychological for yona nanomndeni umama ke uMbali Fraser ngenxa yokuthi lesimo senzeke esikolweni kodwa futhi akarepothelwanga yena njengo MEC so naye kuthe cha uzolithatha lolu daba agijime nalo abheke ukuthi kwenziwa yini ukuthi isikolo kube nesimo esifana nalesi but kungareportwa especially ngoba ingane le ibisitshela ukuthi cha aqala ukuthi bayishaye yake ishawe leclassini ngelinye ilanga kukhona ngisho thisha yenda kwenzeka ngalutho so umama ke uFraser uzodila nalo lolu daba into emhlungu nembi kakhulu ukuthi le ngane ibibhala iexam yokuqala okusho ukuthi ke ama exams onke ka matric asedlulile akasakwazanga ukuthi
akwazi ukuthi aqedelele ukuthi abhale. So umama uFraser uthe uzogenelela lolo daba ayisize ukuthi kwazi ukuthi ibhale ngoJanuary umaqala. So siyathemba ukuthi izosebenzisa kahle uDecember ikwazi ukuthi irecuperate. Kusiphatha kabi kodwa ngoba sithena sesifika laphana esibhedlela lesi sasiyobona khona. Sezwa ukuthi cha emlazi lolu daba noma ukushayeka kanjena kweingane noma kumphakathi aqala. Kuyisimo nje esikhona nesijwayele ukuthi uyabona ke akufanele kube khona i-community eyaziyo nje ukuthi hayi ingane zethu ziyashawa nje la kungenzeki lutho. Yingakho ke uNdunankulu namhlanje njengoba kulontsha usuku le-gender based violence uvele wathatha isinqumo sokuthi akaye khona umlazi. Ulapho ke uNdunankulu noNgqongqoshe waka social development nawo wonke amaphoyisa nawo wonke ama-stakeholders athintekayo ngoba akufanele ukuthi sikhulume nge-gender based violence kuphela uma kuqala u-16 days ngoba siyayisithi 365 days of campaigning against gender-based violence. So siyobuka ke uNdunankulu lapha khona namhlanje uyobuka ukuthi ama-facilities okusiza umphakathi akhona yini ami kahle noma kukhona lapha kufuna silungise khona siuHulumeni kuyikuphi lapha kufuna silungise khona and senzeni ukuze kukwazi ukuthi izinto zilunge. Bengizothi mhlawumbe uNgqongqoshe ukuthi uvele wangena kulo 16 days ekuthiwa uyaqala namhlanje. Ungasala usiphi ukuthi ngempela niuHulumeni nisuke nihloseni ngalolu hlelo olufana nalolu ngoba nithi akube nezinsuku ezu16 zonke la wonke umuntu nje ukhuluma lolu daba futhi kuboniswana ngalolu daba. Ndawazi inkinga enkulu esibhekene nayo emphakathini kakhulukazi nje umphakathi wabantu abamnyama ile ye violence noma udlame olukhona but udlame oluningi silibona phakathi kwabantu abahlala ndawonye abantu abashadile abantu abaphilisanayo abantu abathandanayo kwesinye isikhathi kuze kuphumele ngisho naseyinganeni bese uyabona ukuthi cha lemphakathi lo umphakathi okuthandayo nje ukushayana. Uyabona sikhula kwakwenzeka kuthiwe hey umuntu wakho uma ngabe uthandana naye engakushayi ngempama kushuthi akakuthandi. Basho njalo bonke. Kufanele akekho umuntu osangishaya nokungishaya. Hayi akufanele sibe ne-society eyamukela ukuthi indlela noma i-level yokukhombisa uthando indlela e-physical. Fana nomuntu ozothi hayi ngimdala kangaka nje nginamazinya aphelele amanye sezaphuma uma ngabe ngimcasulile athi uzongishaya ngesibhakela noma ngishaya ngempama bese ethi uyangiqondisa. Bengiyekwe yini abazali bami ukungiqondisa sengizoqondiswa uyena sengimdala sibhakela futhi uyoqonda kanjani phela ngoba uzogwegwa lapho usumaqhuzu uma ngimhlupha nje umuntu Ntokozo akangishiye phela ngiyimina nje nginjalo nabantu besifazane seyasho ukuthi uma uhlukumezeka lapho ukuze ungazi uphume uzuphuma usiyisidumbu uphume ngebhokisi phuma ekwi-relationship enjalo ngoba lokhu uthando lwenduku Ntokozo alukho uthando lwenduku noma singakhuluma sithini umuntu nje ocabanga ukuthi kufuna aqala akushaye umuntu ongasahloniphi loyo and waqala wakushaya ngeke aphinda yeke ilokho nje kufuna sihlale sikwazi sikhuluma sixoxisana ngaso sonke isikhathi ukuthi once waqala washaya ngeke aphinda yeke ngoba kusho ukuthi iyona ndlela ajwayele ukuphila ngayo futhi waqala wakushaya loyo muntu loyo inhlonipho kuwena akasenayo. So ngeke ke uhlale kwi-relationship uhlalele ukuthi umuntu uyakuthanda and ukukhombisa ukukuthanda ngokuthi uyakushaya. So 16 days of activism against gender based violence yinsuku lezi sithi kule nsuku ezu16 uHulumeni wonke noma ngabe umuphi umnyango kaHulumeni ubheka ukuthi kukhona yini okwenzekayo nesingasiza ngecampaign against gender based violence. Kodwa siyasho thina njengama activists omphakathi ukuthi akufanele kube u16 days kuphela. Sithi 365 days of activism against gender-based violence. Bese ke ngoba siyazi ukuthi ama-departments anento eyithize ezihlukene azenzayo. Bese sithi wona kulo 16 days lutho olunyeni lenzayo nifocusa kulokho kodwa uHulumeni nje generally uyaye enze imisebenzi nama-programs usuku nosuku kuze kuphela unyaka wonke. Ayi wayichaza kahle uNgqongqoshe nami sengiyabona ukuthi ke sengizoyishumayela lento zonke izinsuku kuze kuphela unyaka. Lokhu ngibatshela ngithi hayi ukubhaxana njalo musungishaya ngoba banakho nabo kusithela nathi induku sabe esilisa njobe kuyakhala enye insizwa la ngivele ngakhumbula mase kukhulunywa leyasemlazi nayo lensizwa yala enalengxaki yokufuna ukubhaxa shuthi kayibone basebeboshiwe nje abawu4 nayo kuyayisondelela ukuboshwa mawukuthi iyaqhubeka iyabhaxa ke so iyalidinga ngempela usizo njengoba ibisho. So thatha lithuba ke Ngqongqoshe sikhulumise nangu umphathi jikelele yabona ke Ngqongqoshe uyaqasha unabaphathi bezibhedlela inguzu ungazayibhedlela isibhedlela esikhulu salapha eScourt ekuthiwa esCourt
Hospital. Sino CEO wakhona ke kuthi uBhekenya. Ngizocela nje usiphe igama lakho nokuthi ubani Bhekenya. Usiphe nje ne background yakhe encane basiyafisa nathi uba abaphathi ikhondla ngelinye ilanga. Angibonge bamaphisa ngithathe ithuba ngibingelele kuwe qala. Absolutely. Ngibingelele uNgqongqoshe ngiyabingelela nakuma viewers noba ababukeli baka Health Chat ngiyabingelela nakoza kwethu. Njengoba soshilo igama ngumthandazo. Awuzake wakabhekenya. Yes. Ngokuhlala ngiseThekwini baba kodwa nganginweba igceke. Oh yes. Ngizalelwe eMpumalanga Kapa ngafunda khona. Okay. Ngaze ngawuqeqeshwa khona kwezobuhlengi. Angifuni ukuthi ubuhlengikazi. Yes, hayi sashawa kwenye indawo ebangeni kwathiwa unungibiza ngomhlengikazi wena ngisiwumhlengikazi. Ngazoqala ukusebenza eKZN ngo2001 fika kwisibhedlela saseGreytown. Okay. So ke bengiseGreytown for 5 years iminyaka emihlanu ngadlulela eMsinga. Nakhona ngispende u6 years kodwa eMsinga ngisebenza ema-clinics. Absolutely. Khona indawo trucks eGunjana emzweni. Gunjana awuzwake Gunjana clinic emzweni. So ngaqhubeka ke nohlelo lwasema clinic okuthiwa primary health care ngisebenza khona. Ekuthe egcineni nganikezwa amandla idepartment ukuthi ngibe ngumphathi weclinic operation manager. Ngezwa ke insizwa yazamandla makhulu lamandla akunika wona umphathi omnyango. Siphathe le clinic sasa sikuthola manje usulake kodwa ke Escort. Yes, Escort ke ngizofika Escort kodwa senkhe kadlule endaweni eziningi eThekwini nako Mnambithi naseMaritzburg kodwa ngihamba ngalohlelo lolu lwaka primary health care. Hayi cha ngiyakubona ungayishaya iCV yakho lekushona ilanga mangathi ngunika kahle inde kakhulu ngoba amava okuphatha lawa asemaningi kakhulu kodwa ke lesibhedlela siye sizwe kuthiwa uMother and Child Friendly Hospital. Yabona ke mase ngivele ngicabange mangihlalele nje lapha ekhaya ukuthi isibhedlela lesithando omama beingane yabona yibo kuphela bangenayo laba kunje hayi baby mama yibo la abanye haya kungenwe kubo but ke mhlawumbe ngokungithatha ungibeka ukuthi isho ukuthini ukuthi it's Mother and Child Friendly Hospital abanjani abantu entile nabo laba abanye bona bavumelekile ukuza la esibhedlela. Yebo mama Phisa isibhedlela sethu singu-Mother and Child Friendly Hospital. Kahle kungumgomo nje ukuthi isibhedlela sezingeni lethu ukuthiwa district hospital zibe nabo baby friendly service. Okay. Isibhedlela ke lesi eziba nemigomo nokuzibophezelele ukuthini omama nengane zithole usizo lonke lwezempilo sizibophezelele nokuthi akhona inhlelo zokuthi ingane zingatholi ukugula noma nokuthelelana lapho ke sibe siqala ukuthi sisebenzisana nama clinics akhona ukufundisa ingane omama besakhulelwe besahamba besayoqubuza. Kuthi nama befika ke lapha ezibhedlela siqhubeke lapho sibe nama program esikhuluma ukuthi ngo skin to skin lapho sibe sithi ingane umama mayisanda uyithola kufanele ukuthi within a period of 6 hours esanduzala ikhe ibe kwiskin nje sikamama izothola that le mfudumalo ne contact noma sikhuthaze ke no breastfeeding. So njengoba sitsho ukuthi sisibhedlela esingu-Mother and Child Friendly ingoba sangenela kuba khona uhlelo lwenziwayo ukuthi kube nokuhlolwa kwesibhedlela. Lapho nithola lesi status uma senikhena kwenziwa lo hlelo na checkwa ukuthi steps zonke nazilandelela. So nathi sasingelela ke sisakazela hospital ziba kusube kufanele kube njalo. Kuzothi ke mhlasimbe kube nokuphazamiseka la ku2020 thoda salandeleke kodwa sithe kulonyaka ngoba sesithanda uba sibe budlula noba ngaphelanga kulolu khondolo kaCovid sale sesiqala ke sisenza ubaseline assessment ukuthi sibuyele sizokhona umaintain istatus lesa sisibhedlela esekuyisona. Mhlasimbe ngachaza ukuthi sohluke kancane kuno Newcastle because bona bangama regional hospital angu-Mother and Child.
services thina sithi sithi hospital sikwenza konke sikwenza konke nabagulayo bayalashwa kodwa sibe sesizibophezelela la kuma-line child. Manje ke ngayibuza umuntu ukuthi hayi kushuthi mangumama nje wengane lapha ngoba kuthiwa aba friendly nathi angiqale eclinic ngivele ngiphoseke ngitheleke kunjalo umuntu uyaqala neclinic nakhona la noma cha uma ukuthi Zoom baby mama ayiphoseka woza angiphathi ke phela futhi mawukuthi mhlambe ka CEO newongana awu ingena ke jubana. Siyakhuthaza ukuthi abantu baqale ama-clinics. Okay. Abantu funa baqale ama-clinics. Ama-clinics ethu siyawanikeza kakhulu ukuthi siwaqhobise. Kuthi onesi babe nazo izakhono zokudila nezigulo. Then ke mase kubonakala ukuthi ziyabohlula babadlulisele eclinic. Makwenzeka ke umuntu babadlulisele esibhedlela, makwenzeka ke umuntu azibone seke sesibhedlela akusho nokuthi uyajikiswa lapha sikhona ukuthi simsize. Kanti mangithelekela akujikiswana. No akufani. Hayi ke sengizovele ngiye lesibhedlela mina ba ikhona lento makungajikwa uNgqongqoshe mhlambe kuyosiza lokho ukuthi ngiyujombe lo line kodwa ke anikhuthaza kodwa siyasigcizelela uba siyakhuthaza abantu baqale ema-clinics. Hayi ke ngiyabonga kakhulu uNgqongqoshe ke wayethe kubalekile ukuthi ke njengo-CEO wabaphathi beyibhedlela bayamthinta lapha abantu babekhalaza beneyikhalazo bemthinta wayesethi cha ababe nazo abantu inombolo zeni o-CEO nezo district director nizibeke endaweni ezikhanyayo la esibhedlela mhlambe nina ke ninalo nohlelo olufana nalolo futhi ninalo ke niyayifaka ninombolo wayecela kube ekhala ekuphaketheni ngoba sifike kwesinye isibhedlela befake yase office sayifonela yaringa yazi yayeka ukuringa so ke ninalo nohlelo olufana nalolo manje khona kusala ususipha nale nombolo ba siyayithanda inombolo zo CEO abantu abaphathi. Yebo mamphisa sinalo lo hlelo lokuthi sizibekile inombolo ikakhulukazi eka CEO umphathi wesibhedlela nomxhumanisi wesibhedlela nomphakathi uPRO nasema-clinic operational managers laba abaphathi bama-clinic nabo inamba zabo zikhona uyathola ke kwindawo zokusebenzela nakwi-office emaphoyiseni nje kathi la kwi-security guard house nabantu abatholakalayo ukwenza uba kube lula ukuthi basithole lapha abantu nakwindawo ke lapho kuthiwa ama-waiting area indawo abantu abahlale belinda kuzo nabesalinde ukuthola usizo lwezempilo. Cha ngoba ke uyayazi ngekhanda vele usala ususipha le nombolo kodwa ujwayele ukuyifonela kungenzeka uyikhohle kodwa ke cha isho ngoba phela inombolo yakho 072 ngizosebenzisa ezimbini 0726308987. Absolutely. Ikhona ke kodwa le 72 ngiyayithanda futhi 072 630 8987. Hayi ke iyona nombolo enizomthola kuye ku CEO leyo cha ngiyathemba ukuthi yanele leyo kodwa bazobe WhatsApp kuzo zonke uyaceleka uNgqongqoshe uthi ngami WhatsApp imani nithi hi darling noma nithi hi baby lokho akusikona kwale purpose ukuthi mawunengxaki usesibhedlela ukwazi ukuqonda ngqo. Ngqongqoshe isikhathi sihlale sesihlupha bakwethu ngizocela ukuthi ke ngoba siseko ngakuthina usigoqele uhlelo kodwa siyakuDecember njengamanje lapho abantu bezobe bephume ngeinkani benza zonke izinto lezi engavumeleki ukuthi zenzeka abanye begcina besigcwalisela nangembhede ngenxa yokuthi ezibhedlela ngenxa ukuthi mhlambe bayithela emanzini amponjwana bese be drive imoto bedla amanzi amponjwana zonke lezo zinto lezo nje ukusigoqela ngempela ukuthi ke now December usukhona sicele abantu bakithi ukubakhalima ukuthi ke siyacela ukuthi singabi no December omuncu ngenxa ukuthi nje sihluleke ukuyiphatha angathina amazwi ususigoqela uhlelo Ngqongqoshe. Nasibonge Ntokozo sibonge nakudokotela umphathi wesibhedlela bazomthinta nje bangasho ukuthi hi bangasho ukuthi hello handsome yebo thumela nje message uzibani ngisesibhedlela nginenkinga ethize uzobe seyafuna ke noma kuphendule abuye kuwena khona lenye khamana umoya lethi hi bese ungazi ukuthi uthini ke manje ukuthi umayelana nani lo hayi umphethu wakho kanti phela na udinga usizo ukuthi sawubona nguzibani la ebese yakwazi ukuthi uphathi angenelele ngoba sifuna ukuxabana nomakoti emakhaya ngenxa yokusebenza. Absolutely. So kodwa ke ubusho Ntokozo ukuthi sesiqala
le season ebizwa ngokuthi silly season lapho abantu abaningi sebeqala ukuvala emsebenzini abantu bakhathele bebesebenza unyaka wonke sebefuna ukubona abaqale ba relax uyabona abanye sebeba nama half day amaningi ngokuthi December ususeduze so leso sikhathi ke nje sokuqala ka December kuyasitshela ukuthi sonke mhlambe sisuke sesi relax kancane ngokwempilo singasekho serious kakhulu ngisho nalabo abasebenzayo umuntu angabuya noma umeshayisa ngo5 ashayise ngo5 ahamba ebanganini lapha ekhoneni noma kuphi lapho kublonywa khona manje ke isikhathi nje esibanzima siyaye sibaceleke abantu ukuthi siyacela ukuthi umuntu sijabule ngokuzinaka sijabule ngokuguarded singeqisi siyasikhuluma indaba yokuthi asingaba abuse utshwala ukuthi uNtokoza akaphuza utshwala akusho ukuthi omunye umephuza siba nenkinga naye kodwa lo phuzayo akaphuze within limits uyabona ingakho kuthiwa it's abuse of alcohol ngoba akushiwo ukuthi utshwala lapha ngaphuzwa and nalabo abangaphuza utshwala sithi abahambi bayophuza manje kodwa labo abaphuzayo sithi abaphuze within limit bungabeqi ngoba uma ngabe weqiwa utshwala abanye abantu uthi bungameqa utshwala ngene emotweni ashayele ngesikhathi eshayela une possibility yokuthi azilimaze yena ngoba angashayisa noma enzeni kodwa futhi uma engalimalanga yena kupossible ukuthi ashayise nathi thina singekho emotweni naye thina besingaphuzi naye uyabona ukuthi manje usu affect ama families amaningi but okubaleke kakhulu thina njengomnyango wezeMpilo sigcina sigcwala ngoba uba nabantu abaningi abalimele ingozini zeimoto just because kukhona umuntu oyedwa ovele wa decide ukuthi akaphuze angene emgwaqeni ashayele cha sithi lokho akungenzeki akungenzeki futhi ukuthi sithi nasesebumnandini silwe silimazane abanye baze badlule emhlabeni kodwa abaningi bafika lapha eCasualty kaDokotela befuna ukuzosizwa ngoba bagwazene badubulene and so forth konke lokho kusuke kukweqiwa ukudla noma kukweqiwa injabulo sithi abantu bakithi abangakwenzi lokho asinciphise sijabule nje within limit so that sikwazi ukuthi sifise ingene onyakeni omusha sisekhona kodwa ke thina njengomnyango wezeMpilo kulesikhathi sika December siyaye sithi abantu abazivikele zivikele ekutheni ungalimali kodwa uma usivikele futhi nokuthi uma uye emshikashikeni wocansi iba protected akhona ijazi lomkhwenyana likhona ke nelikamakoti ngoba sesinawo phela amakhondom abantu besifazane so umuntu nomuntu akazivikele ngaleyo ndlela ngoba Ntokozo bakhona abaningi esizobabona sebezalwa ngoSeptember kanti uma ubala umuntu ozalwe ngeSeptember kusho ukuthi usuka kuDecember la uyabona ngithi 9 months ukhulela u9 months so akufanele ke abanye abantu bayithole sebekhulelwe bengahlelanga ukuthi bafuna ingane just because ubejabule kakhulu ngoDecember akufanele ukhulelise ungahlelanga just because uDecember ubujabule kakhulu cha sithi abantu abahlale phansi nje bazibambe bazigade uma ngabe usuhlelile ukuthi uyayifuna ingane good and well ngoba kusho ukuthi kukhona okuplanile ku right lokho but asingabi nabo oSeptember abazothi nabevela kuthi uDecember lo igama lakhe cha ngoba phela kusho ukuthi besingahlelanga siyacela ke ukuthi abantu bayiphathe kahle kubantu abasha sithi uma ngabe ungakangeni emshikashikeni wocansi ungangeni zithibe nje uwazi kwakhe impilo yakho ngoba ayikho into ejahiwe lapha uzofika nje isikhathi sizofika kulabo asebengenile emshikashikeni wocansi zivikele use a condom ngoba kubalekile ukuthi impilo yakho iqhubeke yande ngoba usenempilo ende okufuna ukwazi ukuthi uyiphile kulabo abaphuzayo ke kunanento ebizwa ngokuthi designated driver okusho ukuthi uma ngabe ushayela noma niye endaweni yobumnandi uzazi wena ukuthi ikuhanjwe ngemoto yakho futhi wena oshayelayo kodwa uyazi ukuthi uzofika ushaye lapha na ufika phambili mtholo omunye kulabe sihamba nabo uzoba umshayeli so that uzojabula kamnandi ungabe ulokuvinjwa kuthi hayi nciphisa manje ungabusaphuza ngoba kuyaziwa ukuthi sizoba nenkinga uma usushayela kodwa kulabo abahamba sibaningi emotweni ungavumi ukushayelelwa umuntu odakiwe yilo nto nje kufuna akufanele uvume ukushayelelwa umuntu obudakiwe ngoba phela impilo yakho nawe so siyacela ke nje sisonke ukuthi impilo zethu siyiphathe kahle siyiprotect sijabule ngoDecember kodwa sijabule ngokuzithila kodwa ngeke ube nenkane njengomuntu enemoto mayisebukhilo njwala hayi
unikhumbuza nokuthi wayithe ngaphi ngamalini ukuthi uyedwa nemoto la kule show asivalelise sithi kulungele ke bye.